Qondo ukuzuza izingane ezincane nina lamasimba yena eniwenzayo ukuthi ngoba nihamba ngeemoto lezi eziphezulu angiyisebenzi lo ngijwayela kabo nezwa yini ngizongijwayela kabo nezwa yini indaba ungibambelana akwazi ukukhuluma ngesimba kanje ngomndeni wami nezwa uyangazi nguba mina uyangazi nguba mina ungibambelani wena manje indaba wena asuke la sisi wami ngibizele lento le asuke ngibizele lo msangano lo njengoba ethi ubhuti suka siyekele wena. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi naku-Black Fair khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke njengoba ubhuti ela eceleni kwami kusho kona lokho ukuthi ikhona lento angase-understand ngophethini athandana naye okuyiyona into ayizele le ukuthi azoyilandelelela azi ukuthi sithini story. So-ke sizwe ngayo ukuthi kanti kahle kwenzakalani. Sabona kunjani? Yebo. Uyaphina? Ayisikhona. Ngiyaphila nami. Ubhuti wabasibonga? Ungcobo. Yeah. Oh, alright. Ubuya kuphi ukuhlala? Enkandla. Ukhulele khona vele? Yeah. So njengoba manje sila eThekwini usuka enkandla noma mhlambe likhona elinye ikhaya lakho elila eThekwini noma mhlambe umqasho? Hayi, ngihlala khona la ensizweni hostel. Oh, okay, kwamasho. Yebo. Oh, alright. So ngicela sivele nje sihlala phezulu kodaba ungichazele kabanzi ukuthi ingabe yini lo izelela ekhaya namhlanje yini lo ngi-understand ngomuntu othandana naye sekwenzakalani manje? Bengithi sikhuluma ngodadewethu. Oh, wena uzela udadewenu awuzelanga umuntu othandana naye? Hayi. Okay, ngilandiseke kabanzi. Usizwa komncane ne? Yeah. Okay. So kwenzakalani ngodadewenu? Sithini story sakhe? Why ula ubalo ofuna yena ungafuni uthathandana naye? Kunomfana la abambiza ngokuthi ukhetha. Lo mfana lo usuka kulabantu laba aba rich laba. Okay. Abamba lezi moto eziphezulu. Manje ufuna ukuthatha lo sisi wami njobe semncane kangaka nje. Manje lonto ingiphatha kabi lonto. Ngoba kulo wamuzi lo hayi izinto ezenzeka kulo wamuzi kunezinto engayiqondi ezenzeka kulo wamuzi. Mebe wathatha abafazi nje bahlala isikhathi esingakanani bayadlula emhlabeni. Manje sengicabanga le ngane yakhe njobe isencane nje lo mfana lo ubhizi nje nayo. Busy nayo. Uhlezi mhlawumbe ubabona bendawonye? Hleze ngizwa and futhi uthi bangifihlela mina. Yabo, bangifihlela. Kodwa hleze ngizwa abantu hleze bengitshela abantu. Mhlambe uthi swakhula eminyakeni emingakanani? Uneminyaka la una 18. Na 18. Oh, okay. Yeah. Umuntu osemncane. Okay. Mhlambe ngabe abazali bakho ke wabazisa ngalolu daba noma bekuyinto nje isagcine kuwena and ufuna ukuyisolvela yona wena ngesingawe? No, angifuni ukuthi ngiyisolvele ukuthi ngifuna ukuthi sikhulume ngoba angisiyena umuntu othanda ukuthi kuliwe. Nasekhaya ke ngibatshele ngalolu daba lolu. Okay. Kodwa bengalinaki bona. Ngoba ngiyabona ukuthi abalinaki. Sengithe mina ke ngisukumele mina ngoba ngiyakwazi ukubona into meyizokwenzeka. Igazi leli ngitshela into meyizokwenzeka ukuthi lento le ingase yenzeke and futhi kuzoba buhlungu futhi. Kuba kulo wamuzi lo hayi izinto ezenzakala khona. But i-proof engaka ngezinto ezenzakala khona mhlawumbe ngabe uzidobha kuphi? Ithini indlela othola ngayo izinto and unobufakazi obugcwele kangakanani? Ya, izinto ezenzeka ngiyibona ngalawa amehlo wami. Phela singandawonye singasuka ngandawonye. Okay. Suka ngandawonye. So izinto ezenzeka phambi kwakho asikisidingo sokuthi ungazuzwe ngabantu. Ngoba lapha kulwamuzi umuntu uma wathatha unkosikazi
ngicabanga ukuthi ngalibeka nje ngithi bathwele laba. Oh, okay. Bathwele ukuthi umuntu mase ethathela unkosikazi bese lezi zinto zabo lezi bese zithatha yena ukuze bona bazoqhubeka bedlondlobala. And mina lonto leyo ingiphatha kabuhlungu. Mengicabanga udadewethu ngoba esemncane kangaka. No, kuyazwakala. So njengoba usike wasinikeza inamba yabhuti wabantu ukuthi sixhumane naye, simcelile ukuthi akasondele ukuze uzokwazi ukuthi uyikhulumele wena ubuso nobuso usolve le ndaba kadadewenu. So ngingamlanda khona uzokwazi ukukhulumisana naye. Hayi singaxoxa naye noma ngazi mhlambe sozwana ngokwenkulumo. Athi ngimlande ke. Okay. Awusandelene. Kufanele sikwamukele futhi mbukela lapha ekhaya kohlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ubhuti uvumile usasijoyine yingakho ela and nginethemba elikhulu ukuthi uzokwazi ukuphendula yonke imibuzo ubhuti ongibhalelile azofikela ukuthi ambuze yona. So ke asike sizothi ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo sisi kunjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila njani manje? Si right. Ubhuti wabayisibonga? Ngomthembi sibonga. Okay, buye kuphi ukuhlala? Ukuhlala khona la enkandla. Okay. Ubhuti ohlele eduze kwami uyamazi? Hayi ngiyamazi mfowethu uMasiya. Oh, okay. Nijwayelene kakhulu. Ya, Nkosi yaya ngiyamazi. Noma singajwayelene phela ngaleyo ndlela kodwa khona ngoba singabandawonye ngabandawonye yazi mase sihlangana emadolobheni ukuba ngazi ukuthi umuntu omjwayele mase ngisekameni ya. Okay. So uhlelo lethi umfunani umuntu wami. So njengoba yena ebhalile mhlambe yini ngabe iyafika nje emqondweni wakho ngohlelo obizele kulona namhlanje? Sengizwa kuyena into kanjalo ngoba angiboni impela ngophela ngokuhlala yena umuntu ohlala la eThekwini ngezwe ngathi uhlala ngazi uhlala kaMashu. Ngezwe ngathi into kanjalo. Angazi ukuthi ngoba ngabe ngifuna ini ngabe mhlawumbe imuphi umuntu wakhe kodwa sengizozwa ngayo phela ngoba ukhona naye angithi hayi yena ke kahle kahle akekho umuntu athi wena uyamfuna athandana naye akazelanga lokho la ukuthi nje igama lohlelo lisho kanjalo but yena unenkinga kakhulu mekuza ngakusisi wakhe nawe. So ngiyacela ukuthi njengoba sikubizile la ukuthi umlaleli usikahle kahle yini le akubizele yona la because yena uzokwazi ukuthi azikhulumele yonke into nawe. Ngiyacela ukuthi umlaleli. Ngiyakuzwa sisi. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Okay mfowethu. Yeah. Kunodaba engifuna ukubekela lona. La kunento engangiphathi kahle. Njengoba ufuna ukuthatha usisi wami. Sengiyakwazi lokho. Manje into engiphatha kabuhlungu usisi wami usemncane kabi. Sana 18 years. Cha no ayihlekisi lento engikhulumayo. Serious ngempela noma ngicanga ukuthi hayi ngikulalele mfowethu ngikulalele mfowethu. Sinisa amahleza la ngoba ngikhuluma ngento engangiphathi kahle. Hayi ngikulalele mfowethu. Yeah. Manje ngisafisa ukwazi ukuthi ngempela ufunani ingane yakithi ngoba isencane kanje uyimisele ngani? Yini uyimisele ngayo? Engane encane kanje. Cha mfowethu muhle umbuzo wakho uma uthi ngimisele ngani ngayo. Naye mfowethu cha ngizokubekela ukuthi ngimisele ngani ngayo. Kahle ngimbona umuntu ofanele kuba engahamba ayovusa umuzi lapha ekhaya kwaMthembu. Njengomuntu omnyama noma ke ngithi ngesintu sethu sakaZulu uyazi na ukuthi siphila impilo thina. Kodwa ke engakuzwa kahle ukuthi usemncane. Mncane usana 18 futhi usafunda isikole. Ya ngiyakuzwa. Manje into engayifuni kakhulu engiphatha kabuhlungu. Kunezinto ezenzekayo lapha kini engingayiqondi kahle. Mfethu sizokhuluma ngomuntu wakho wakini okay. Sikhuluma ngombali la ngithi. Ngicela yena ukhuluma ngakho zona ngane engiyaziyo kini mina engikhuluma nayo namanje engikhuluma nayo ngisho nasefonini. Sikhuluma ngombali lapho. Asikhulume ngendaba kaMbali ke ukuthi indaba yasekhaya kanjani. Cha phela ngithi umbali
njengoba uyimisele nje ngaye. Bengisakuchazela lokho ukuthi ngiyimisele ngani ngoMbali. uMbali ngiyimisele ngokuthini eyongivusela umuzi nami ngifuna ukwakha wami umuzi ngelinye ilanga kodwa ngeke ngiwakhe ngedwa. Okay. Ngiyakuzwa lokho usemncane ngiyakuvuma lokho ngiyaxolisa ungena mfethu uhlala emadevini. Usemncane mfethu ngiyakuzwa lokho kushoyo. uMbali njengakulo nyaka lo esiphuma kona ubenza ibanga lakhe la matric. Lo muntu uyahamba eVarsity. Mawuthi usemncane angazi noma mhlawumbe uzophinde futhi umlandelele futhi masehambile futhi eseVarsity ngoba into ayikhulumayo nami iyona lokuthi ufuna ukuhamba uqhubeka izifundo zakhe. Uma ucabanga lapho uzobe sekhona wena lapho uzobe umgada khona uthi usemncane khona. Wena ngathi ukhuluma kakhulu. Ngithi mina into engayifuni ukuthi lezi zinto zakini kunendlela ekwenza ngayo izinto lapha kini. Mase wathathwa unkosikazi akahlala isikhathi esinganani. Uyadlula emhlabeni. Nawe uyayazi lonto leyo. Ilonto leyo yenzeka kini lonto leyo. Akuphindela mfowethu. Ngizokuphindela futhi. Ngithi mina angifuni ukuthi uMbali njengoba kwengane yakithi nje sencane ihambe iye iyogana kini ngoba izinto ezenzeka kini hayi kunezinto engayiqondi kahle. Mase wagana unkosikazi ahlala isikhathi esingakanani uyadlula emhlabeni. Lezo zinto lezo zenzeka kini. Nkosi uneminyaka emingaki? Ususebenza Home Affairs yini? No ngiyakubuza nje. Uneminyaka emingaki? Ayibalekile ke lonto leyo ungibuzayo. Mawucabanga mina nawe shiyana ngeminyaka emingakanani? Ayibalekile lonto leyo. Ayibalekile lonto leyo. Into ebalekile ukuthi ungitshele ukuthi wena ekhaya. Ngithi mina ngicela ukuthi uhlukane noMbali. Cha ngiyakuzwa ke lokho ukuthi uhlukane noMbali. Sengifuna sikhulume indaba yasekhaya ke. Ngithi ilento engiqale ngayivimba ngathi mina nawe sizokhuluma ngokuthi uMbali ufuna ngeminyeke ngoba usemncane. Usisi wakho ngiyaka-understand lokho. Noma ubani umuntu engamlwela usisi wakhe. Ngiyaka-understand lokho. Sengifuna ukwazi ke leyo usukhuluma ngayo kuyasekhaya ke manje ukuthi yona ingena kanjani. Futhi indlela osuyifake ngayo wona ngathi uthuna ulwazi mina engenalo mina. Ngifuna ungitshela ingakho ngikubuza lento yeminyaka ngoba athi wazi kakhulu kunami. Abe mina futhi ngizokutshela mina. Ekhaya since ngikhona mina umqondo wami uhluzekile ngikhumbula kahle. Abantu omalume noma ngithi obhuti ebasashadile phambi kwami bambalo. Okay bashadile ke kwenzeka lokho kwenzakala empilweni zabo angiyena uNkulunkulu mina. Wena ufuna ukungitshela ukuthi shuthi kunesandla ekhaya ukuthi abantu abagane ekhaya beshona. Wena uthule. Awazi ubonti kini ucawutha ngibonti kini bathwele. Sisi wami yona into engibizela yona le. Yini yona le ngibizela nini? Black life ngibizela lo msangano lo. Uyazi ukuthi lalela wena. Uyazi ukuthi ekhaya thina sinesithunzi kanjani uthi ungenza noma Simbo wenzayo. Ungakhulumi kanjalo nami. Ngikhulume kanjani nawe? Wena ukwazi ukukhuluma nami kahle wena. Ungakhulumi mina kanjalo nami. Uyangazi mina. Uyangazi kahle noma ungazi ngokungibona. Usuke ufika wena insizweni hostela wena. Hlana yazi inyama yenhloko. Ubheka wena ngifanele hostela. Uyakwazi ukushaya istawudi nenyama yenhloko. Ngibizela ukuzokhuluma ngeinhloko la mina. Aze ngizokhuluma ngoMbali la. Uthi ngiyabona. Masimba manje ungitshela ngawo ngomndeni wami wena. Wena ungithatha kancane wena. Mina into engisho ukuthi ngicela uhlwale nengane yasekhaya. Ngiyakucela. Mfowethu ngibuza ukuthi mina mangihlwana nengane yakini uzoyishada yini? Isencane le ngane. Uzoyilala yini? Izolala wena. Izogana wena. Ngiyakubuza phela. Yazi angifuni ukuthi size sifike la khona mhlawumbe lapho Sofia khona. Ngiyabuthi sizofika khona ngitshele mina. Nkosi mina ngumasimba ke mangisabi yazi. Mawuthi ufuna ngikulwele lokho naye ngamtshela ngathi ngiyomlwela naye. Yazi? Mawuthi wena ufuna sikulwele lokho shisi ngoqala manje mina nawe. Ngazongijwayela kabi wena. Ngathi wena ungazi wena. Ngathi awungazi. But uqala nini ukuthandana noMbali? Dadewethu ngizokuxoxela nje. uMbali umuntu oyihloniphayo lo yasisi. Usisi wakhe nawe uyazi. Ngiqale kumlandela mina senza ibanga lakhe ugrade 9 ngisho kanjalo. Okay. Yeah. Mina nami bengisenza umatric ngaleso sikhathi. Eqala ukufika ke ngithi ngisho kwakunyaka wesibili efikile esikoleni. Ngaqala ngamnothisa, ngaqala nami ngayibika kuyena. Okay. Ngoba indaba ende ngize ngaqeda eDUT ngisamshela. Kuthe nje lo nyaka uqala
wayima ngiqala ngithola amagama ebengwalindele kuyena. Shuthi mina naye ngisho ukuthi asikakabi nesikhathi eside naye sithandana naye. Yo. Kodwa abazali abakazi bazibamazi. Bebengakamazi abazali. Kodwa uyimisela ukuthi Ngimisela ngalokho ngoba ekhaya ngithatha isinqumo sokuthi ngifuna ukwenza ukuthi manje ngayithola i-go ahead ekhaya ukuthi ngifuna ukwenzani kwase kuthiwa ngiqale ngilungiselele uhambo lwami. Okay. Lalela wena. Nina nomqondo ukuzuza izingane ezincane nina lamasimba yena eniwenzayo. Ukuthi ngoba nihamba ngeemoto lezi eziphezulu. Angiyisebenzi lo nto Ngijwayela kabo. Nezwa yini? Uzongijwayela kabo, nezwa yini? Yes. indaba ungibambelana. Akwazi ukukhuluma ngesisimba kanje ngomndeni wami nezwa. Uyangazi nguba mina. Uyangazi nguba mina. Awukahle. Ungibambelani wena manje indaba wena. Awusuke la. Sesi wami, ngibizele lento le. Awusuke. Ngibizele lemsangano lo. Ngibizele umsangano lo. Njoba ethi ubhuti. Hey, suka siyabele wena. Asiyengani wena? Hey, tisekusuka mano. Yangazi nguba wena, yangazi nguba mina. Wangisabisa mfana. Wangazi nguba mina. Wangisabisa mfana wami. Mnyekele bafungambamba. Yangazi nguba mina. Yangazi nguba mina. Uyamazi unyuswa wena. Unyuswa okunuka, angazi ukutshela ngonyuswa wena. Singabekutshele ngonyuswa mfana wami. Yazi wena. Uzoyisola mfana wami yazi. Yazi wena. Uzoyisola wena yazi wena. Mina anginankinga nokufela iqiniso. Ungifela iqiniso wena. Anginankinga nokufela iqiniso. Manje uma ufuna ukufela iqiniso amakhamera wabizeleni pho. Wabizeleni amakhamera mangabe wena ufuna ukufela iqiniso wena. Wabizeleni amakhamera mangabe ufuna ukufela iqiniso wena. Iqiniso lelo umuntu uzolifela yazi. Uzolifela iqiniso yazi wena. Ufuna ukubukwa izwe lonke lamasimbo owenzayo. Ubhuti wakangcobo mangabe ecela ukuthi uhlukane nesisi wakhe. So njengoba kwenza lokho kwenza manje awusezohlukana naye ephuzwini lalokho noma uzomu-understand ukuthi uthini. Yazi sisi wami lumnandi uthando olulwelayo. Uthando mase linabantu abaningi lumnandi. Nithandana kakhulu futhi. Emhloni. Ukhulumile nosisi wakho ngoba ukhuluma nami? Yeah. Uyindoda mawucabanga wena. Ingane le. Uyindoda yini mawucabanga wena? Unawo amandla kwenza into engifuna ukuyenza mina. Imuphi umuzo waziwa kuona wena? Unentshebe engakubhebhenene, imuphi umuzo othi waziwa kuona? Wazi ukufuka umkhaba lapha uhlala lapha ama-hostel, wazongijwayela kabi wena. Hambe ngiqoyana amavesti adabukile la indlela yonke, wazongijwayela kabi wena. Yazi wena? Mafuna ngikulobolele ikhuluma. Xa yena khuluma mafuna ukulotsholela ngazojwayela amasimba wena. Awujabuleli ngathi ngizoletha inkomo kini bese nawe usizakala kuzona. Ahambe usisi ahambe eyofa lapha njengoba kufiwa nje lapha kini angithi lapha kini siyabulala thina ekhaya ngisebenzisa lezi nayi lento esiyilwelayo mina nawe siyabulala ekhaya thina yona into esiyilwelayo mina nawe leyo siyabulala thina ekhaya thina nawe uyakwazi lokho akufiwa kini ucabanga akufiwa yini kini ucabanga ukuthi angikwazi lokho kosikini akaze kwashonwa kini lonto yenzeka phambi kwami lonto leyo ngibuza ukuthi kini akaze kwashonwa yini kini uhlukene ukushona lokho kujwayelekile khona lokho ungazi kini senize nakujwayela ukufa nini ikuphi lapho kufuka khona kakhulu selikujwayele thina ekhaya sikakujwayela ukufa futhi yazi wani kusasilimaza kusebhlungu ungazokhuluma amasimba ngomndeni wami wena silima wena ngekele wena ungazokhuluma amasimba ngomndeni wami yazi wena ngiyacela bhuti uphume naye ngiyacela tu khuluma amasimba lo uphinde lento ekhulumayo yazi awulali la eThekwini nomsunu wakho wena awuhlali la eThekwini umsunu wakho yabona awuhlali la eThekwini umsunu wakho wena awuhlali la eThekwini umsunu wakho yabona awuhlali la eThekwini wena ufuna ukukhuluma lento ekhuluma masifika la ekhaya yazwani ngekele ngaphinde ningifonele mina la ekhaya yazwani awusuka ngaphinde mina ningifonele amasimba la mina ngaphinde ningibizele amasimba lawa mina yazwani ngaphinde ngibizele amasimba mina Mbuke lapha ekhaya. Kumele iqonde iqiniso yonke into ihambe ngendlela yakho. Asiyimela lento lethina. Ucabanga ukuthi kuzokwenzakalani ngokuzwana kwenu noma kuthiwe bengingabona abangani fine but benazana. Ucabanga ukuthi sekuzokwenzakalani phakathi komndeni wakho nomndeni wakho because njengamanje I'm sure bazoyibona ivideo nanokuthi ekhaya lakho uzofika abatshela ukuthi
ubhuti wakaNgcobo uke wangibizela kwi-show wathi ucabanga ukuthi kuzogcina kuphi yonke into and uzimisele ngokwenza ini ukuvikela owakho umndeni kanye noMbali? Nama ngazi ngempela angazi. Kodwa wena ngoba iqiniso velile. Ilonto engifisayo mina. okay. Ngoba lento le ibhlungu lento le eyenzakala ukuthi kube khona abantu ngoba bebona ukuthi bebe neadvantage yabo. Okay. Akuyithandi lonto le. Kuyazwakala. Kodwa ke izokulandelela udaba kubonakala ukuthi kwagcina kuphi because now sikudinga uphephile. Sikudinga ukuphila futhi. Hayikhuleka ngisabe lutho mina sisi. Angisabe lutho mina ngunyuswa kayi-1 ka-2 ngithole isithombe. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca ngazuthi uhlelo sizoligoqa la ngoba ayikho inqubekela phambili. Ubhuti uyalwa and akafuni ukugwinya elokuthi akahlukane noMbali. Kodwa ke asazi mhlambe bebathandana ngempela mhlambe futhi isimo leso ubhuti wakaNgcobo kade ngichazela ngaso ukuthi umuntu make washada nje ekhaya la kubo kwenzeka ngendlela achaze ngayo asazi asilazo ngeqiniso kodwa ke isitori sabo sizosilandelela sazi ukuthi kahle kahle kwagcina phi the time kade besuka la ekhaya namhlanje. Ngicela ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, mina ngithanda kakhulu. Bye. Is there black